wena cela ungilalele. Wena uncamela ukuthi ingane yakeni ikhiphe imali yerent. Ukashile vele nje. Kunokuthi uSibari Makoti lo. Kuphi yena uSibari Makoti? Akayitholi indawo. Angeke vele azaza hamba. Ngithi wena umtshela ukuthi angahambi. Uzohamba yephi? Sizavuna imusi, sizofuna indawo yokwazi. Kuphi yena? Sizofuna indawo. Ufuna indawo. Uyifuna. Awuhlangani nokudayisa umuzi. Awuhlangani nomfuthi. Uyaqhubeka nokudayisa umuzi lo. Mina njengoba ngilana nje ngifoneliwe umakhelwane uyangitshela ukuthi kunabantu vele bathanda indaba umakhelwane bakho vele bathanda indaba angithi vele bathanda indaba umakhelwane bakho ngihlale mina la ekhaya njengokusho kwenu namshiya la ekhaya ngahlala naye usisi kodwa akusale kwaba muncu kwangaba right ngaze ngagcina ngahamba ke ngabona ukuthi cha ngeke kodwa vele ngithi bathanda indaba umakhelwane bakho hayi ukuthi umakhelwane bathanda indaba umakhelwane bathanda indaba ukuthi lokho kwenzayo akulungile ku-wrong. Angithi uthe wena sikushiye nizoyisotha lento ninosisi. Ngisadinga isikhathi kanjani? Udinga isikhathi sokuthi aqhubeka adayisa umuzi nami bese ngiyaphuma ngoba shushe la isikhathi sokuthi aqhubeka adayisa umuzi. Asikho isikhathi angithi yabo njengoba sengiphinde futhi ngafika. Ingoba ngifuna ukukukhombisa ukuthi kahle kahle ngifuna lo Sibari Makoti okhona la endlini. Ngiyamdinga. Akekho kusemsebenzini. Okubike kwayena Sibari Makoti lo akasahlali yedwa umtshelo webhuti uhambe wawulanda umndeni wakhe sekunomndeni wakhe la ekhaya. Ingane yodwa. Ngitshingephi ingane yakhe? Angithi uyezwa. Ngitshingephi ingane futhi ingane yakhe. Ngiphume nezingane zami la ekhaya. Ngithe ngihamba wabe elanda ingane yendoda uhlala lo muntu. Ihlala la ekamerweni lami. Hayi sicela uyikhiphe leyo ngane ekamerweni lami. Angengikwazi. Ihlala la ekamerweni lami. Hayi bo phela muthi ngeke ukwazi kushuthi ke thina ke singakwazi ukuthi kwawena sikukhiphe. Ningikhiphe kanjani emzini yababa? Lalela sisi. Angithi wena uvikela indoda yakho. Kumele uphume phela. Angithi wena ufuna indoda yakho. Angithi indoda yakho angeke lalela phela. Uma wena ke phela sisi. Phuma. Sifuna isikhathi Phuma. Isikhathi sokuthi uqhubeke umukela imali abantu udayisela abantu ungacela lokho futhi. Athi ngikubuzele sisi abafika ngabantu bazoshutha lo muzi. Lokutshela abafika bazoshutha abantu la abafikanga. Wesisi umuntu onjani na ngempela kahle. Hey. Cha, ungathi hayi. Umuntu onjani? Uncamela ukuyophuma nokuphuma nendoda. Sasala thina saxabana udayisa umuzi wakhe. Sasala saxabana wena futhi usambuza ukuthi umuntu oyisikhohlakala. Ukhohlakele. Yazi sisi. Kuhlula ngisho sengimnikela izwe lonke ukuthi umuntu onjani kodwa usaqhubeka nokuhlanga bakhe. Vele ngiyawudayisa ohlalayo bese bengikhokhelile. Ohlalayo bese bengikhokhela wena phela uzobakhokhela wena ngemali yakho. Uyayibona njengoba ngiphinde ngabuya nje ngenze sure ukuthi ngibuya nosisi. Ngike ngahamba ngayothola ulwazi kubantu abangaphezulu abazi ngaphezulu kwami. Sisi. Mina okusalayo ngizwe phela ngizwe. Meke safica umuntu la endlini. Wena ungekho. Usisi une right ukuthi angangena. Ngoba une right vele ukuthi angangena kodwa ngeke amkhiphe umuntu ola endlini. Kodwa uzophumana indoda yakho ngizoyikhipha. Ngeke uzumkhiphe indoda yakho nengane yayo ngizoyikhipha. Ngizoyikhipha. Hayi ngifuna ukubheka lo Sibari Makoti. Ungathi ngawuza umtholo uyapheka kamereni. Iphi ingane? Uhlanganaphi? Ayisebenzi imali nje sorry. Njengoba usukuma ayisebenza ngithi ingane. Ikhona ingane. Hayi ufika noJosaka inkosi Mampela. Sisi.
Uyaphi nje emakamereni? Uyaphi emakamereni? Kanjani ngoba ngifuna ukuyibonela ukuthi abekho ngampela yini Futhi laba. ngeke mina ngeke ngize ngijike indawo. Ngeke ngize ngijike indawo. Osalayo uzophuma nabo. Uzophuma nabanye ingane yakhe iyafana nezingane zami. Angithi wena phela yebo iyafana nezingane zami ingane yakhe. Umama awuhambe kuyoba umama emzini wakho. Emzini wakho hayi emzini wabazali bakho. Yebo. Awuhambe uyoba umama emzini wakho. Ngathi mina ngibeke ebaleni. Hayi akhoba ngizobeka ebaleni. Ulwa nami into engishoyo ngithi akhondoda yazohlala emagcekeni akithi. Indoda yakho ayiphumi. Ulwa nami futhi. Mawufuna umuzi wakho nendoda yakho hambani niyokwangela ngaphandle. Hayi la egcekeni. konke kuhamba kahle la. Ulwa nami wena Ntomfuthi. Ulwa nami. Angilwi nawe. Popa badansa la ekhaya. Wena ujake lokho ukuthi uzwa nangabantu. Uzwa nangabantu. Vele angithi ngizwa nangabantu. Ngibuza bese bekhokhelile vele. Abafikanga yini vele bese Lalela-ke ilula lento. Yambona nje bethi vele sebekhokhelele. Angithi i-ID yakho into zakho zikuwena. Yebo and akazange ayithathe emakamereni. Hayibo. Hayi kahle phela kahle. Hawu saze sasha. Sisi akazange ayintshontshe i-ID yakho noma into yakho ukuze aqamba amanga athi mhlambe awukho noma mhlambe awusekho usashona. Phela banjalo lapha awudayise umuzi ungazi. Hayi into nje edukile yizitifiketi zabazali bethu izitifiketi zabazali bethu ke yizona ke ezidukile engingazazi ukuthi iziphi kodwa bekukumina yonke kodwa nami angazi ukuthi kanjani ngoba khathi nishiya ngalanda into zami ezibalekile ngazohlala nayo kodwa kunyamalale nje izitifiketi zabazali bethu i-ID yami ikhona. Imake sisi khuleka sisi angithi umuzi owenu nobabili. Yebo. So akekho phakathi kwenu nobabili ozodayisa umuzi. Mina sengiqalile mina. Lalela sisi. Osalayo phela uzobakhokhela ngemali yakho lapho. Osalayo akekho umuntu ozongena la. Sisi. Funa ukuhamba. Sisi. Sengiqalile. Hamba phela akekho okuvimbile. Kodwa ungathatha ngisho umthwalo wakho khona manje uphuma uhamba. Sisi. Kodwa usiteteleki lo. Lalela ngizwe mina. Uthi ngusiteteleki. Lalela angayidayisa le yeso. Yena uyidayisela yena. Wena awuhlangene nokuthi awazi nokuthi indle yadayisa. Wena indle yabazali le. Lo akana right yokuyidayisa lendlu. Noma ngayidayisela bani. Yebo. Kuyofana nokuthi uyayidlalela indoda ebaleni. Bazohlala phela ekamereni lami. Bazohlala ekamereni lami. Mayisehlala futhi. Uyohlala nomngithi nithi undodafazi. Undodafazi wami ke soyahamba sohlala. Bona bahlala ekamereni. Yebo. Yebo. Sisi. Injalo nje. Sisi. Ngicela ungizwe kahle. uSmart Makoti lo akadingeki la ekhaya. Makuwukuthi ufuna ukuthi usisi mina ngimgade uSmart Makoti. Ngihlale la ngimlinde ntambama naleli gundane lakhe nalo Josaka wakhe afike nawo. Ngizobakhipha nawo. uJosaya kodwa wami. Awusu. Josaya nje wabona Josaya umshoyo owami ngoba nalezi ingane engizele ezami. Wesisi imaki ukhetha umfana over usisi wakho. Angikhethi umuntu mina ngithaka angibeke ebaleni. Uyofunane ebaleni. Indoda ebaleni. Uzobazali bethu angithi uzobazali bethu. Angithi wena uzobazali bethu babili. Ngibeke ebaleni. Ngicela ukubuza umbuzo dadewethu. Uzizwa kanjani ngaphakathi? Mina ngiphumile nezingane ngayohlupheka. Uba wayiphumela manje. Ubungazi kahle. Ntomfuthi uba kodwa uphumela. Ulalela uzizwa kanjani? Uzizwa kanjani sisi? Ngiphumile mina ezintabeni nezingane zami. Uyangazi angisebenzi. Anginamuntu ongisupportayo. Kodwa ngihlala emqashweni nezingane. Wena uthatha indoda, uthatha ingane zendoda, uzoyibeka la endlini. Kodwa mina ngingaphandle. Mangifika mina la ekhaya nezingane zami ngivalela amasango. Bengibona nje. Uyabona nje uba uqabela namanga. Wena uyathanda ukukhuluma wena Ntomfuthi. Ubashisa indoda yakho isikhipha wena. Indoda yakho vele. Sisi. Isikiki indoda yakho. Awukahle sisi. Isikiki. Yini ke? Ungijwayele Ntomfuthi. Usebenzisa ukuthi wena umdala mina ngimncane. Musu ukwenza kanje.
yazi ukukhotheni lento yenzayo. Yazi Alufanele luphila nosikhotheni. yazi wena awuhlukile nje. Sikhotheni ingane yakho. Sikhotheni ingane yakho. Sikhotheni.